uNebukadnezar wayiqonda ukuthi yingilosi leyesini ifunani izodlala a protective role and yayidlala manje yezwa yayidlala yawuyeka umlilo wafika kubo wafika washisa intamba ezibophe bona wayeka bona uma seyishila intamba kwaprove ukuthi ufikile ngoba bebengene beboshiwe manje sebemile abasaboshiwe ziqaqo ubani ngoba bebeboshwe nezandla bebezoyiqaqa kanjani bona okusho ukuthi umlilo ufikile kubo kodwa still abashile kodwa wona ufikile ngoba khona izinto ezifikayo kodwa singasithinti kodwa sibe sifikile shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah umlilo ikhona izinto ezifikayo kukhona izimo ezifikayo ebebesongile bethi uzophela bakuthola umile kodwa zona kube nobufakazi obenzeke around you uthi hayi azikudlanga sadlulela kwamakhelwana zifikile